ekaJakobe 4 ivesi 1. Zivelaphi izimpi, nokulwa kuvelaphi phakathi kwenu na? Akuveli yini lapho ezinkanukweni zenu ezilwayo, ezithweni zenu na? Niyafisa, nakho anilutho, niyabulala, ninomhawu, nokho anizuzi lutho, niyalwa, nenza impi, aninalutho ngokuba ningaceli, niyacela, nokho anamukeliswa ngokuba nicela kabi, ukuze nikuchithele ezinkanukweni zenu ziphingi. Anazi yini ukuthi ukuthanda izwe kungubutha kuNkulunkulu na? Ngakho lowo othanda ukuba ngumhlobo wezwe umi eyisitha sikaNkulunkulu. Niyacabanga yini ukuthi umbhalo usho ngeze ukuthi umoya awuhlalisa kithi unxanela ngokomhawu na? Kodwa unika umusa ngokwenezela. Ngakho uthi uNkulunkulu umelana nabazidlayo, kepha abathobekileyo ubapha umusa. Ngakho thobelani uNkulunkulu, kepha nimelane noSathane, khona uyakunibalekela. Sondelani kuNkulunkulu, uyakusondela kinina. Hlanzani izandla, nina zoni, nihlambulule izinhliziyo, nina bonhliziyo mbili. Yibani lusizi, nidabuke, nikhale. Ukuhleka kwenu makuphenduke ukudabuka, nokujabula kube ngukujabha. Zithobeni ebusweni beNkosi, khona iyakuniphakamisa. Ningahlebani, bazalwane. Ohleba umzalwane noma ahlulele umzalwane wakhe, uhleba umthetho, ahlulele umthetho. Kepha uma wahlulela umthetho, awusiye owenza okumthethweni, kodwa ungumahluleli. Munye ongummisimthetho nomahluleli, nguyena onamandla okusindisa nokubhubhisa. Kepha ungubani wena umahlulelayo umakhelwane na? Minani nina enithi, namuhla noma ngomuso siyakuya kulona noma kulowaya muzi, siqede khona umnyaka, sithengiselane, sizuze. Anikwazi okwangomuso kuyini ukuphila kwenu na? Ngokuba niyinkungu ebonakala isikhashana ibisinyamalala. Nganisho nithi, uma iNkosi ithanda siphila, siyakwenza lokhu nalokhu. Kepha manje niyazibonga ngokuzigabisa kwenu. Konke ukuzigabisa okunjalo kubi. Ngakho owaziyo ukwenza okuhle engakwenzi kuyisono kuye.